Ngisacela ukubingelela nguMangothobane. Namhlanje ngizokhuluma nganandi ibhodlela leli, yabo. Le bhodlela leli ibhodlela elisiza kakhulu kuphi ey'lwaneni kule ndawo ohlala kuyo ekhaya noma kulo mqasho kuwona leli. Lisiza ekutheni njengoba ulibona linje uyalivula uthele kancane ebhakedeni u-20 litre ugcwalise amanzi uchele. Leli elisalayo uligqibe kuphi egcekeni. Le bhodlela leli uma ulibuka kahle phakathi ulivula kahle phakathi kunesikhumba esikhona lapho phakathi engeke ngisho ukuthi ngesani. Lento le ikhipha imoya emibi ekhaya lapho ukhona. Liyasiza kakhulu nasey'motweni laba abahamba ngey'moto ukuthi iy'moto zingagitshezwa isilwane imoto yakho. Kunokuthi uma uhamba ngemoto uthole ukuthi imoto isiginqikile ethi umuntu ngibona unogwaja uthi shwi ngibona inkomo kuvele kwavuka inkomo ngaphambili kwemoto. Lapho-ke imoto basuke beyibelethise ini isilwane. Kunesilwane esuke sihlala khona emotweni. Komunye ngake ngathi ngiya kubo ethi ngimchelele imoto. Uma ngichela imoto yaphuma ijuba phakathi, yabo. Sengisho ukuthi imoto bayifaka, ungabona imoto ifa njalo ubona imoto ikuhlupha, ikhona into abasuke beyenzile. Bayakhona ukuthi imoto yakho ngalesikhathi uyipakile bethumele isilwane sihambe isilwane sifike sifake ibhodlela endaweni ethize noma sifike sifake isilwane into ethize. Mese uyithuka ususey'ngozini zey'moto. Uthuka imoto yakho uma uthi ekuseni uthi uyaphophama amasondo aphantshile, awazi ukuthi aphantshiswe yini. Sekufanele manje wenze lokhu ukuthi uyayidumisa ayidumi, yabo. Sengisho ukuthi ena kubalulekile ukuthi kutholakale leli bhodlela leli, ukwazi ukuthi iy'nto zakho zilunge, ukwazi ukuthi iy'nto zakho zikhanye, imoto yakho ingakuhluphi. Khona abavuka ngey'moto njalo ekuseni beyosebenza. Uma bevuka beyosebenza kudingeka nanti ibhodlela. Ngalokho engikushoyo ngisho into engiyaziyo, nabanye sebeyenzile yabasebenzela, yabo. Sengisho ukuthi akunankinga. uMangothobane lo isangoma esiphula ngonyezi, ezinye siphula ngamathambo. Umphathi wekhubalo usandla sensimbi, isigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda, umdilikaji wabathakathi, umanzi olwandle, umanzi ababayo engaphuzwa noma ubani. Nanti-ke ibhodlela olifunayo leli. Lokho engiveza la ngakhona umuntu okufunayo. Siyathokoza kakhulu. Ngiyazi ukuthi angithandwa yibo bonke abantu, angiyona imali, kodwa ngithi leli bhodlela liyasebenza.